uNkulunkulu akakulonde kubusise. Qinisekisa ukuthi uyasubscribe, qinisekisa ukuthi uyalike, qinisekisa ukuthi ubheka namanye ama-video esiwenzele isikhathi senjalo ngaphezulu kwenkulungwane ama-video akhona kwi-channel. Uma kungenzeka ufisa ukukhuluma nathi uzothatha le number, kodwa ke qinisekisa ukuthi nawe ngumlandeli wale channel. Ungayisebenzisi if awuyena umlandeli wale channel le number please, because kuba nokushayisana kwezinkulumo uma sikhuluma. Most of those people abangabona abalandeli bale channel just take the number bangu-WhatsApp, bangaphinde nokubingelela avela athi mkhulu ngicela kusho ukuthini uphupho ukuthi, so don't take the number. If you are just a person osicingela iphupho and you came across the video wayithola ukuthi isimo sakho sinjani yabo, mina ngigama uPastor Nick. Ungasho ukuthi uPastor wesizwe, ungasho ukuthi uPastor wezwe, esibheka la udaba olukaNonhle Gumede 8694. Uthi please help, kusho ukuthi uphupha isithando sakho sikunquma izinzipho zasonyaweni. Sike sakhuluma ngevideo, senze ivideo la sikhuluma khona ngeinzipho, siveza ukuthi inzipho zingasho udumo, zingayisho incebo, singakusho ukusimama okuthile empilweni. Sikhulume la ngokuphupha ke omunye umuntu ekunqume inzipho. Ngeke nje sikhulume ngesithando sakho, sikhuluma nje ngomuntu in general ukuthi uma umuntu ekunqume inzipho kungasho ukuthini, ukwenzela ukuthi kungaqhamuki omunye sethi ngiphupha umzala, ngoba ngibalekela lokuthi uma sizothi uma uphuphisana sakho seqhuma inzipho kusho ukuthi uzoqhamuka omunye athi ngiphupha umzala enquma izinzipho kusho ukuthini. Uphendula umzala qhamuka omunye athi mina ngiphuphe ubaba enquma izinzipho. So asivele sigeneralize sithi umuntu, so that kuzofitha kona wonke umuntu osuke enquma izinzipho, noma ubani, ubaba, umama, usisi, ubhuti, umzala, nabona. Into oqala ufuna sisho ukuthi number 1, okokuqala uma uphupha unezinzipho, singakuthatha njengophawu uhluma umuntu ezinquma, lusho ukuthola usizo, ukulekelelwa noma ukwesekwa, nokuthi ke lo muntu angasakusize ukuxazulula izinkinga ezixakile noma ukususa abantu abaluhlupho nabangeselona usizo empilweni yakho. Okusho ukuthi umuntu anganquma inzipho ngenxa ukuthi lo muntu lo yamhlupho usuke lethi isixazululo noma usuke ezoletha isixazululo empilweni yakho seyinkinga usuke ubhekene nazo, ongaba inkinga ezithile noma abantu abathile, yabona. 2, uma uphupha ukuthi unezinzipho kungabuye kube uphawu uma umuntu eyinquma olungasho ukuthi kungase mhlawumbe ubhekane nokulahlekelwa noma ukucekelwa phansi noma ukuhlaselwa kodumo nesithunzi sakho ngenxa yalowa muntu. 3, asesithi ke futhi uma uphupha uneinzipho kungaba uphawu uma omunye umuntu eyinquma olusho lo muntu kungenzeka mhlawumbe usebenzisa udumo lwakho noma ke lowa muntu uzontshontsha into eyingcebo yakho, noma ke umuntu ongathwebula isimo samandla akho uma unganakile, uyabona. Why sichaza kanje? Ingoba khumbula ukuthi njengamanje nezinto ezazizinhle kuqala ukuthi hayi mhlawumbe umuntu umenquma izinzipho kusho izinto ezinhle, ukuxazululwa, ukulekelelwa, but njengamanje baningi abantu abakwazi ukufashina ubuthakathi against wena ngezinto ezizobonakala zizinhle wena uzirigade ezizinto ezinhle, kanti lo muntu usebenzisa mhlawumbe into ewubuthakathi ukuthebula isimo senhlanhla ngekhathi eceqa lezinzipho enquma lezinzipho, yabona, ukukhomba lokuthathwa kwalawa mandla akho, mhlawumbe lokuthwetshulwa kwalawa mandla akho noma ukucekelwa phansi kwalesimo sengcebo nodumo futhi, uyayibona. So for that reason kufanele sibe sikubheke ngoba abantu abafani empilweni. Kungenzeka unqunye umuntu vele ongazwani naye inzipho, kungenzeka unqunye umuntu ozwana naye futhi inzipho, kanti lo muntu ingaphakathi lakhe libi kakhulu, uyimpisi egqoka isikhumba semvu, uyayibona. For that reason ingako siyezama ukuthi iphupho siliveze kaningana
so lathi nawe kuzoba lolu usheshe ubona oh hayi lo muntu i-relationship yami ayinhle kanje njengoba benquma izinzipho ukuthi kukhona umshosha phansi ekade wenza noma wenzayo. Siyabonga kakhulu. Ngisake ukuthi uyasubscribe equal account number uma ufisa ukunikela ungayisebenzisa, kanti uma uyilunga lale channel uyakwazi ukuthi ucontribute ngemali engango-9 njalo ngenyanga. Babili bathathu abangamalunga le channel. uNkulunkulu ke ngathi nawe angakwenza nje ukukhuthalela ukuba ilunga le channel, ngoba ke uma uyilunga le channel ngathi i-channel asesithi mhlawumbe ingenye ama-channel no uma ekhona amanye angazi, but uma ekhona mhlawumbe ngasho ukuthi ingenye ama-channel aletha i-content amaphupho ngendlela mhlawumbe engcono mhlawumbe. I don't know if akhona amanye ama-channel achaza ngamaphupho. I've never watched them and I don't watch but ngiyacabanga ukuthi akhona, so but this one is the best.